Queen D akathathanga lento uQueen D. Lalelani phela, asithini allegedly ukuze angangibophi ngoba mina anginayo imali yakhe. uQueen D uqeda kubuye eThali wayokwenza wayokwenza induno njengamanje ushaya ngenye induno esexy. Angazi ukuthi what his okay him she next yini azoyoyenze eThali. Kodwa ungalaleli-ke lento engiyishoyo, lalela indaba wena ngoba siyitholile impendulo. uQueen D usipha impendulo. Allegedly asifuni ukuboshwa. It's a story time. It's a story time. It's a story time. It's a story time. Lalela. Ungalicofi leli bhathini elithi dlula. Cofa leli lithi subscribe, like, comment, share ngoba njengamanje ngikuphathela impendulo. Ngikuphathela impendulo besisaxakene nento la ekhaya. Ngithi nje wena sondela Life Graduate. Sondela ngikuzela nezimpendulo today. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezibhekane zona isihambela lekude phezulu. Do join. Sibona guys lezi zingane zethu ezama-collectors ezithanda ukuhamba ziqoqa zonke izilwanyana ezincane ezi-cute ezilahlekile. Today ngicela ukufaka isexwayiso uma umzali ukuthi ingane yakho nje uma ingena igona umbondlwane omuhle othandekayo engawazi ewucosha esitrateni, engawazi ukuthi owakabani, uduke kanjani, ufike kanjani la yona iqhamukisa ucosha khona. Ngicela umxoshe nje umntana, umtshele ukuthi thatha lento uyoyibuyisela la uyithathe khona. Uma ibuya leyo ngane uyithandazele, uyikhwife ngosawoti, uyikhwife ngoshibhoshi, uyikhiphe ngesipelisi ngoba wow kwaze kwabhizi emhlabeni. Life Graduate, sondela ngoba ngiza nendaba. Khumbula indaba zala ekhaya ziyakhulisa, ziyaqondisa, yabona nje zikhipha i-stress. Ezinye zazo ziyasifundisa kakhulu kabanzi ngempilo ngoba njengoba siphila la sama Life Graduates, akukho ukushikisheka nenhlobo yento esingayiboni ekuphileni. Kodwa-ke namhlanje ngikuphathela iy'mpendulo more than indaba. Uyakhumbula ngikuxoxela ngestori sendoda thizeni eyathwala mayiqeda ukuthwala yanemali yonke, yathenga imizwa inqwaba kanjani. Sekufanele-ke i-contract isiphela. Yafa indoda yatholakala ingenamiyoco kodwa mese iyongcwatshwa kwatholakala ukuthi into esebhokisini akuyena lo muntu ofile. Lalela ngikutshela ukuthi kuthiwa yenzeka kanjani indaba. Niyamazi uQueen D? Niyamazi uQueen D, inyanga yodume isitabane ehlezi live TikTok noma litsatsiwayo isikhova sibeka la iyenza ulive nesikhova athi mina ngiyathakatha. uQueen D waze wangikhiphela izindaba ngingalindele. Uthi uQueen D njengoba uthi uma ngabe unesithwalo, ungakhohlwa phela ukusubscribe, ungakhohlwa futhi ukuthi sinenye i-channel ngapha yokudla ebizwa Cooking with Z Foodgasm channel. Hamba uyoyibheka, ngizoyiphina down below in the description box. Ungakhohlwa-ke futhi ukuthi uma ngabe umusha cofa usubscribe, sijoyine sibe umndeni nje omuhle. Uma ungangazi igama sizovele sokwazana kanje, sesikanje ngendlela. Khohlwa igama, lalela indaba, sondela. Uthi uQueen D, uyabona into eyenzakalayo mangabe uthwala, njengoba kuthiwa kune-contract nje ekuthwaleni. I-contract is determined, ngifuna ukusho ngegama lesingisi ukuze ngingasibhedi isiZulu, is determined by uhlobo lesilwane othwala ngaso. Kuthiwa into eyenzakalayo ukuthi uthi uma uyakothwala ngalesikhathi sekuthiwa kuphela i-contract yakho juqu, i-contract usuyafa and ufa ngendlela engaqondakali. Kunemigomo nemibandela ehlula abantu abathwalayo abaneqiniso emendenini yabo. Bayalikhuluma iqiniso ukuthi mndeni wami ngithwele, njengoba ngithwele nje kwenzeka kanje and nina ukuze ukuthi mhla kuphela i-contract yami mina ngifa, ukuze umnotho wenu ungapheli ungahambi nami, kwafanele nina nisale niqhubeke la ngigcine khona. And uma niqhubeka kufanele nenze kanje. Bathi uthi nje uQueen D izithwalo zonke zinemigomo nemibandela. Inkinga njengoba siye sibone abantu abaningi abathi uma bethwele umnotho ubusuhamba kanye naye, afe kanye naye umlandela, izinto zivithike zonke ziqhubeke ziphele nya. Ingoba
bayahluleka ukulandela imilayelo. Uthi usukunama options amabili nje vo, it's either uya upgrade isithwalo. Uthi kaningi-ke musu upgrade isithwalo usuke kufanele uthathe igazi lakho straight-ke manje ulinqunqe ukuze qhubeka umnotho, or uyavuma ukuthi uyafa laba basele kufanele benze exactly njengoba kushiwo ukuthi abenze ukuze umnotho uqhubeke. And uma ngabe kusuke kuphela i-contract ufa kahle usuke ungafile. Ngilalele kahle, usuke ungafile. Kuthiwa uma uyothwala ufike naleyo mali wena onayo, mhlawumbe uno 6,000 uno 8,000 uno 10,000, izigubhu whatever it is that you choose to use, or isigubhu whatever you noma ngabe yini ine price yayo, and i-price is equivalent to iminyaka yesithwalo. Uthi I've seen kwi-experience yami yobunyanga sengiyithathile nami into engiyithathile engikwazi ukuthi ingenza ukuthi nami ngikwazi ukuthwalisa abantu abeza kumina. Uthi I've seen izingane ezincane up to the age of 21 and angikwazi umuntu ukumxoxa ngithi imali ayijikiswa, uthi idlozi lami lizongishaya mangijikisa imali ngoba nami ngesikhathi ngiyoyithatha into engangiyithatha, or ngesikhathi ngivuma ubunyanga ukuthi ngiyobathwalisa abantu ngangivuma ukuthi ngifuna imali. Manje ngizomxoxa kanjani umuntu ngimphindise emuva? Uthi nansi into enzakalayo. Number 1, ufike ukhethe into oyikhethayo elingana namandla akho. Imali oyikhiphayo ilingana neminyaka oyikhethayo. Uthi kukhona isithwalo sika 6 years, si-contract ka 6 years. Ekuzofanele ukuthi mekuphela u6 years usi-upgrade or ufe uvuma ukufa abasele baqhubeke. Uthi kukuwena ukuthi wena uba nemfihlo, uyafa kuvuthuluka kakufa kanye nawe or kwenzakalani. Kodwa uthi iminyaka u6 years and lo 6 years lo is equivalent to imali ozoyikhipha. If you are willing ukuthi ukhokhe okuthe xaxa, mhlambe ufuna ukhokhe 50,000, mhlambe ufuna ukhokhe 100,000, then mhlambe kuba ke u10 years or 20 years. Kodwa uthi into eyenzakala uma uyothwala kunezilwane ezithize ezikhethekile ezisetshenziswayo for isithwalo sakho. Uthi nje yabona izilwane ezihamba phambili ekuthwaleni. Number 1, khona abathwala ngenja. Ngike ngasenza isitori sikasi so okuchochozela amaqanda athose iziteki for inja. Uthi khona abathwala ngenja. Uthi khona abathwala ngofudu. Uthi ke hayi ke abasebenzisa izikhova ke bazisebenzisela ukuthakatha, kodwa nje uthi ezithwalweni izimbili izilwane ezihamba phambili abantu abazithanda ukuzisebenzisa uthi ufudu nenja. Then uma ngabe ukhetha inyoka kusuke kufanele makube ukuthi into ozohlala nayo uyinakekele ihlale endlini kuwena, and ohleni nafanele bayazi uthi laba abakutshela ukuthi uzofica khona amagundane endlini isikhathi esiningi labo yizigebengu, kodwa nje ilezilwane ezintathu athi zihamba phambili njengamanje izinyanga nje zangempela ezithwalisa abantu. They use these 3 types of animals. It's a dog, it's ufudu, and then inyoka. Inyoka kufanele uhlale nayo. Uthi nje mangabe uqeda ukuyithola nje uhamba nayo, uyiqukula uhambe nayo, ifakwe entweni ufike uyinakekele phambili. Uthi ke ufudu nenja kwenzeka kanje. Mani kancane nawo ngikhinyeka. Uthi uyabona ufudu. Uthe nonwabu. Uthi uyabona ufudu nonwabu lu special ngezinto ezimbili. Number 1, unwabu liyakwazi ukunamathela kunanoma yini lishintshe umbala lifane exactly nayo. Into elidalwe uNkulunkulu liyiyona. Number 2, ufudu lu slow stalo. And ufudu luyisilwane esinenkani. Uye wanaba ke wachaza angikho ke mina lapho. Uthi lezi zilwane ke emalwandle zihambisana kanjani necontract. Uthi zihambisana necontract ngalendlela. Ufike wena ukhethe isithwalo esilingana namandla akho, bakutshela ukuthi yabona ke lesigubhu osithathile iminyaka emingaka. Makuphela iminyaka emingaka uzofa. Kwenzakalani? Uthi mawusingabe sowenzile wenza iprocess yonke leyo wayiqeda, sekufanele bakudedele uhambe uqale uyosebenza wenza imali. Uthi uyakhethiswa phakathi kwalezi zilwane ezintathu engizibalile, inyoka, inja nani, and then wena uzikhethele. Uthi isikhathi esiningi laba be-contract abafa ukufa okungaqondakali basuke bekhethe ufudu.
bakhetha ufudu kanjani na? Kuthiwa uma ukhethe isithwalo sofudu, uthi ngamhla urelease-wa ngalo or ngamhla ugraduate-a, my life graduate, mhla ugraduate uthi wena usuyoba usozimali ngenxa yesithwalo. Uyahamba ufike ekhaya ukhethe ufudu, right? Emva kwezinsuku ezimthile ulikhethile ufudu, inyanga yakho back emuva, kuye kube sekuba khona into eyenzayo, isebenze ufudu, isebenze ufudu, isebenze ufudu, idlise imithethile, idlise imithethile, and then ekugcineni kosuku-ke lolo fudu bayalithatha ngesikhathi esithile sobumnyama bayolibeka kephi? Emgwaqweni. Bayolibeka emgwaqweni. Uma belibeka emgwaqweni, ufudu kufanele liqale lihambe indlela, and le ndlela elihambayo isuke ikhethwa wena ukuthi ufudu lakho ufuna lihambe lize liyofika kephi, okulingana nesithwalo namandla nemali oyikhiphile wena. And ufudu lakho, le journey elizoyithatha liqala kanye nawe mhla ufudu lakho lifika kwi-destination. Uyangizwa? Mhla ufudu lakho lufika la wena wathi ufuna balisuse, la mebeqeda ukulisebenza balisuse enyangeni lize liyofike khona, mhla lifika kwi-destination, shayile kuwena, uyafa ngalelo langa. Angazi noma uyangizwa, ngicela uyiphinda lento. I-contract yakho ihambisana ne-amount, amandla othwala ngawo or imali oyikhokhayo ukuze uthwale. Ube sowukhetha isilwane ozothwala ngaso. Laba abaningi abakhetha ama-contract baye bakhethe ufudu, and the reason bekhetha ufudu ngoba lu-slow ukuhamba. Lolu fudu liyasala ngemuva wena uhambe, basale belisebenza ngemithi, mebeqeda ukulisebenza ngemithi balithathe bayolibeka emgwaqweni lihambe i-journey ekhethwa wena, oshoyo wena ukuthi mina olami ufudu bese nirelease mese ngiyoqala ngiyosebenza ukuba nemali, ngicela nilisuse. For example, ngicela nilisuse eThekwini, ake sithi kubokanyanga kuseThekwini, cela nilisuse eThekwini lize liyofika eMozambique. Imagine-ke ufudu lisuka eThekwini liye eMozambique, nwabu, liyohamba for how many years? Loyo mnyaka elihambayo ilingana exactly neminyaka ye-contract yakho nozoyiphila. Lihambe kufudu, lihambe kufudu lize lifike eMozambique, wena wathi lifuna lihambe lize lifike eMozambique. Malifike eMozambique ufudu selifika mhlambe seku-3 years or seku-5 years lo hambisana exactly nesithwalo sakho, and now uyazi ukuthi lolu fudu lolu liyofika at what year laphaya. Yingakho usuke wazi ukuthi sowuzoshona. Into eyenzakalayo-ke kuthiwa uma lifika ufudu laphaya wena uyafa. Uma ufa wena, umphefumulo wakho nobungawe nobunguwe ne-character yakho and everything, angithi njengoba usufa soyisigwili esinemali, umphefumulo wakho kusho ukuthi angazi ngayibeka kanjani, kodwa njengoba ufe sozimali kusho ukuthi usunomoya wemali. So njengoba selifa lela fudu, nawe ufa ngapha, ufudu lifikile kwi-destination, nawe uyafa ngapha. Lo moya wemali uyasuka uyongena efudwini njengoba lifika kwi-destination. Kusuka muphi umoya? Kusuka umoya wakho wena, njengoba thina suke sicabanga ukuthi ufile kanti awufanga, sekuphele i-contract le yesithwalo. Bese kusuka umoya wakho, your spirit and everything, uyongena efudwini malifika lapha kwi-destination. Uma lifika kwi-destination ufudu, kahle lento siyibuza ngokuthi ufudu kusuke ngesilona ufudu, isilwane esiphenduliwe safakwa imoya yabantu abahlukahlukene abanemali ababethwalile before, okusho ukuthi wena mthwali ne-contract yakho mayiphela ngosuku elipheka ngalo, ngosuku ufudu uma reach i-destination, wena uphenduka ufudu ube yilola fudu ozoqhubeka lisetshenziswe again komunye umuntu ozama. Engabe sekufika umalwandle-ke nayo umalwandle sethi hayi nami ngikhathele ukuhlupheka ngizothwala, kuthiwe nanti ufudu. Lolu fudu liyayazi indlela egoduka. Once it reaches the destination, phuma umphefumulo wakho wena kube ngathi ufile ngapha, ungene ngapha, maliqeda ukungena ngapha liyazibonela indlela ephindele emuvi kufudu. Futhi melifika-ke phinde ifike selilindele ukuthi lizophinde lihambe liyosebenza omunye. Mengabe sekuyosebenzela omunye, akuseyena lo okwakuwo osebenzela wena,
Sekuwuwe wena ofileyo nomoya wakho wangena ofudwini. Uyakhumbula ngithi kunina umama wengane le yayisibhalela isitori kuthiwa wayethule du engakhale dwi, abantu bahayiza bakhala kwathini ethule enesibindi esasimangaza. Kuthiwa nje umthetho wokuqala ekufanele ubatshele wona ukuthi number 1, mzoka ningifile ningakhali ngoba ngiyobe ngingafanga, ngiyobe ngisazoqhubekisa umsebenzi lo kufanele ngiyowuqede ngawuqalayo. Number 2, ningangingcwabi ngoba ngiyobe ngingafanga. Ningayithenga ikhaskethi ukukhohlisa amehlo abantu ngoba ekugcineni kosuku uma kuthiwa ngifile abantu bofuna ukuze emngcwabeni, kodwa mina kofanele niwuthathe umzimba wami niyowugqiba somewhere ehlathini thizeni, okusho ukuthi-ke lapho sekwenzeka ukuhlangana kwale mimoya yalola fudo olusetshenziswe kanye nomoya wakho, yila ufudo liyovuka khona, livuke selivuka nomoya wakho seliyosebenzela omunye umuntu. Uthi the reason le ndoda lesi story sale yangane yayisibhalele, la mntwana ayisibhalele, the reason isidumbu ebhokisini sasibuke ngazi ukuthi isilwane, it's because amehlo abantu kufanele akhohliseke kube ngazi ukuthi ikhona into ezongcwatshwa enesimo sobumuntu obusimilar to umuntu ofile, ukuze kube khona indlela yokuthi kuthatheke isidumbu lesaya siyogcitshwa ehlathini. Kusho ukuthi umama njengoba ayengakhali nje wayewubambile umlayelo wokuqala, indoda ayemtshelile ukuthi mangifuza ungakhali, kodwa wahluleka ngoba phela ekugcineni kosuku uma sekunomngcwabo sekuhlangene nefamily nayo yonke into, wahluleka ukulikhuluma iqiniso ukuthi kufanele kwenziwe njani ngesisidumbu. Yingakho bathi mebefika okokuqala isidumbu sidukile, sasingadukanga isidumbu. Umama wayazi ukuthi isidumbu sithathiwe sashoniswaphi. Niyawezwa manishini shokuthwala? Niyawezwa manishini shokuthwala? Uthi hayi mawukhokhe kancane-ke nje uvele uthwale ngenja. Uthwale ngenja kukuwena ukuthi ufuna inja yenzeni. Uthi ngelinye ilanga uyokubona indla nje omuhle umbudlwane lo uyahamba budu emgwaqweni, uhlangane nawo uzowucosha uthi it's a stranded animal. Uthi hey ningaphinde nihambe nicoshe izinto eningazazi emgwaqweni nithi it's a stranded animal, nezingane nizikhuze ngoba ingane iyothi iyacosha kanti icosha ukufa kokuqala kokugcina, alethe ibhadi lokuqala kokugcina indlela bokuqala lento uma ngabe ungayicosha ungayazi, ngoba phela khona ngisho abantu abawathanda amafutha abawafuya abanye. Uthi ngoba uyothi uyacosha nje ucosha into engayazi, mayifika lento usuyifuyile-ke wena ucabanga ukuthi ufuye iphethe. Okokuqala nje amaphupho akho ngeke ulale uyophupha into ongayi-understand okokuqala. Okugcina okwesibili iy'nhlanhla zenu zonke kulelo khaya ziyohamba nga-1 ngoba into esentshenziwe le. Okwesithathu kuyofa nje abantu ngendlela engaqondakali ngoba phela umoya omubi lona uthatha istratini nawo lethe endlini. Uthi awukulandela lokho ngeke uphinde uyibone imali ngoba phela lento umoya wemali, ihambisana nemali. Lento le mongabe uthwalile it drains money nawe ongayazi ukuthi iqhamungaphi, uphile kamnandi without working hard, without ukugqilazeka. So ucabanga ukuthi into ozoyithola emgwaqweni wena uyithola ibhayibhayiza, ucabanga ukuthi it's a stranded animal, uyithathe uyibeke endlini yakho, kuzokwenzakalani kuwe nje as a human and nomndeni wakho kuzokwenzakalani because ulande ama-spirits ongawaziyo a-wrong futhi. Uthi yeyi kuyathwaliwa-ke ngaphandle. Uthi mina sengithwalise ngisho izingane ezincane, umuntu afike abantwana abancane abano-21, 22, uzibuza ukuthi kodwa usebenze ngani, awucabanga ukuthi lento le izokwenza ukuthi impilo yakhe isheshe iphele masinyane. Athi fine as long as, athi umuntu nje it's fine as long as ngizofa ngiyi-happy, ngizofa ngiyizwile i-soft life, ngizofa ngiyizwile ukugibela iLambogini ukuthi kunjani, ngizofa ngikuzwile. Uthi-ke that's how abantu sebaba ney'bindi ngakhona sebengasenandaba ngakhona ngempilo. Uthi umuntu as long as ngiyi-tastile soft life, as long as ngiyiphilile impilo yokuthi ngibuke iy'moto eziwu-10 egcekeni zemali yangempela, ngikhethe isikhiye engisithandayo, ngidle into engiyithandayo, it's fine, it doesn't matter. Ngoba ekugcineni kosuku ngizobe ngiyizwile i-soft life, it's all that I'm after. Uthi kuyathwaliwa-ke la ngaphandle. Ingane ey'ncane ezino-22, ezino-23 uthi ziyeza kuyena zizothwala. And uthi angizinqabeli, angikwazi ukuxosha imali. Nami ngayothatha lento engayithatha ukuthi ngibe inyanga yodumo ukuze ngikwazi ukuthwalisa abantu. Ngangiyithathela kona ukuthi nakimi imali izile. So uma uzoze ungilethela imali, anginaso isikhathi sokukukhanselisha mina. I'm not a counselor, I'm not a psychologist. Mina ngizokwenzela lento oyifunayo, uphume uhambe ngomnyango ngoba ekugcineni kosuku sonke siphilela ini? Chelete. Sihlangane kwelandela.